Kusenjalo umndeni wakwaDingiswayo ulahlekelwe izingane ezintathu kulezi khukhula. U-Anathi Dingiswayo oneminyaka engu-11, uSinokhanyo Dingiswayo oneminyaka engu-16 noLethukuthula Dingiswayo oneminyaka eyisithupha. Isidumbu zabo zitholakale namhlanje ekuseni. Abantwana bathe bephuma endlini sabe sakhangela ama-ID thina apho nezinye izinto babephuma behamba nase kuhamba kwabo bambele phangaseka kulandla uzama uba bathole usizo phangaphesheya nabantu bebona bebathathe bebaweza abantu sabe thina savaleleke lapha umnyango ungavuleki benjalo xa sasiphuma saphuma sabathola abantu. Uhulumeni uye kobhonga emswaneni kulomndeni. Kushone izingane ezintathu emzini owodwa kwamakhelwane kwaCabashe kwamuka umama emuka nomfula ngeshwa namanje akakatholakala ukuthi kwazeke ukuthi ukuphi. Sizoletha abangaphezulu kwethu abazokwazi ukusilekelela kakhulu kulolu daba ngoba lube yisehlo kuthina into besingalindele ukuthi izokwenzeka. Abezimo eziphuthumayo basiqaphile isimo.